yonke into ayi-right. Kwanakala ukuthi afike endlini. Konakala ngalapho and then lapho so manje ngoba esesho kanje mina ngalokho kusho ukuthi ngwanakhe wangishutha fanele ngilale nawe ngalokho kusho ukuthi ngiyakudayisela. Oh usuyashintsha manje story ngendlela esithandana ngawo ungayisho yonke lonto le. Athi ungenza isilimo ufuna ukudla imali yami. Bengifuna khona ukuthi ungishuthe nje ngangifuna ukuthi yabona uyakahle kwenza isilimo ungenza isilimo nasipele. Ubonye yini sonke lesikhathi. Isilimo sipele sengizoyidela kuwena ngeke ngikwazi. Ngalokho nje sengizoyidela kuwena. Hayibo kahle nje. Nawe awuyibheke nje. Ngeke imali yami. Ayikho imali ozoyithola. Wangayibona phi imali emhlabeni wangayibona phi futhi wena sonke lesi sikhathi uyithi ngizokudayisela sorry ngeke uzoboshwa wena ngeke nje ngeke uhamba nemali yami lapho uhamba nemali yami ezona isifebe uhamba nemali yami yazi nje ngakubophisa ngalokho wangayibona phi imali emhlabeni wangayibona phi imali emhlabeni wangayibona phi kwakhona lokho ungibiza ngesifebe ngilala nawe ngilala namadoda ngisayiphethe kahle. Bethu ukahle nawo yini manje nawo yini ukubanga isiceve nawo. Ya. Kodwa mina ngakwazi ukunika imali yami ngiyakwazi ukumenzela yonke into. Angijabulele lokho. Angijabulisi lokho. Angijabulisi wena lokho. Uyamhlaza mhlaba wonke mangibuka ukuthi mina ngisilima mina. Ngeke nje ngizokwazi mina. Amahle. Angisho amahle ukuthi right. Kodwa nawe mfethu usebenzisa ibusiness ukudonsa ingane ze kuwena. Usebenzisa ibusiness lakho lokuba umfundi. Angiyifuni imali yami mfethu angiyifuni imali yami. Okuhlungu mfethu usugcina ngokukhala phambi kwamakhamera. Angiyifuni imali yami mfethu angiyifuni mfethu. Hayi. Uyazibona mfethu into eyenzakalayo manje. Ungenza isilimo ukuthi ngenza isilimo kuyaveza uyangitshengisa umhlamba lazi umhlaba ukuthi mina kahle ngisilima sokudlala amantombazane umaphi. Ngenxa yokuthi wangishutha nje. Wawumvumelani kanti ukuthi ngeke uzohluleka ukuzidela. Phela mina ngangimvuma nganakho engenzela ama-favor. Ngoba uyakwazi ukungenzela into engiyithandayo nami ngabo. Wangayibonaphi into elula emhlabeni? Wangayibonaphi nje into elula evela izele kalula? Lesi sikhathi nje all along ngwazi ukuthi ngoba nakho ungenzela ama-favor khona ngiphethile kumina. Vele akwazi ngithanda vele. Akwazi ngakho nje ngeke yabona. Ngihamba imali yami ngiyakuyithole leyo mali. Ngiyifuna imali yami. Ayikho ngifike ngisebenza kanzi ngishutha abantu kukhona abantu abathatha imali zami nje eyodwa usuyayikhalela kahle bo ngeke uzithole leyo mali. Talking about umjolo show, khumbula ukuthi we have partnered with EasyBet. Lokho ke ukutshela ukuthi you can sign up, you can get 50 rand sign up bonus ngokusebenzisa i-code ewumjolo. I-code yakho it's UMJOLO. That is umjolo. Ngaloko uyakwazi uthola 15% weekly cashback, uthole 50 rand sign up bonus, uphinde futhi uthole 150 first deposit match ngokusebenzisa nje i-code lengikutshela yona umjolo UMJOLO. That is UMJOLO. Ngakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Nayi membership join phela khona uzokwazi ukuthi uthole inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakwazi ukuthi bazithole. Ngaphinda futhi upress nangu thanks la eceleni ukwazi ukulekelela i-channel yethu ukuthi ikhule iqhubeke njalo iye phambili. Njengamanje ake sihambe siyobheka ukuthi ngempela indaba zabo zihamba kanjani nanokuthi ikuphi lapho kumele silungise khona. But before sihambe asikhuleke uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe kube mhlophe nje yonke into. Sihambe siyobabona.